Ngiyaphinda ngiyalibingelela manazatha amahlelo esini. Bantwana bakaNkulunkulu, sicelela bonke laba abasivakashele abafike lapha iy'guli ey'hlukahlukene nangey'nsiza ey'hlukahlukene ukuthi okushembaza bakhumbule. Amen. Ote. Amen. Nani engigqoke izinto emhlophe. Enizwe ngey'nhliziyo ezimhlophe nangothando engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Amen. Ote. Amen. Engathi uNkulunkulu anganikhumbula nibusise. Amen. Ote. Amen. Bese kuthi laba abazoboda lo mNazaretha uNkulunkulu uyobona ukuthi babe kahle. Ngoba khona abantu esambayo nabo kodwa inhliziyo zabo azikho la kuthina. Kuzwa ngapha aye ngapha, kuzwa ngapha aye ngapha. Kanti ukuyena umuntu uyikhethela ngabe usadukile kusuka 2011 April 3 kuze kube manje usadukile. Phela ubone indlela yakho uye la umphefumulo wakho uholela khona. Ungaloku uhlupha la ngoba umkhulu inyanga yezulu wathi mahle ngabo amaphekula ahambile abonakala ukuthi ayahamba kunalawa acashela phakathi kwethu ngoba bazolidunga ibandla njengoba lidungela nje ibandla sonke isikhathi sithetha amacala. Nami bakhona engibaziyo abadunga ibandla kodwa ngeke ngisho lutho ngoba ngiyazi uyolidunga ibandla lemhlabeni sihambe isikhathi sakho kufikela ukufa. Angazi noma mhlawumbe ezinye iy'bongo ziyaficwa emphezulu uma iseyale ezweni lashebe mhlawumbe uyofica mina ngokwenze njani ngawe kade ngifika emhlabeni. Ushuthi ngempela uma ngabe umuntu ethi udukile ngabe namhlanje usadukile. Kukhona abafuna ukubuya bayagula abantu abaduka ekuqaleni ngo-2011 bathatha indlela yabo bayagula bafuna kuzocelwa intethelelo ebuhleni ngoba bathi sebeyabona ukuthi umphefumulo soselancane wabo hambani phela sibalwe bayahlupheka nje abantu engihamba nabo mina bafonela imihla namalanga. Sengiyabona sengizoze ngifele ebumnyameni kodwa ngesikhathi kuqala lo umnyama wabona khanya nasubona la ebuhleni engathi usebumnyameni. Manje mase kufike ukufa usukhumbula ukuthi engathi abahamba bawucela intethelelo onyazini ngoba sekufika isikhathi sokuthi ufe ngoba singakwenza ukuhlakanipha nokuhlakanipha kodwa siyazi ukuthi unyazi kuyini. Amen. Ote. Amen. Ngiyafisa-ke abantwana baNkulunkulu ukuthi obedukile futhi ngeke uduke isikhathi esingaka kanti ukuthi angaka noma ngabe awungithandi mina kodwa ngiyacela nami nikhuluma kabi ngami.
nani ngiyanicelela ukuthi engathi ningaphenduka ngoba isikhathi sisekhona. Bakhona nje lapha ukuthi sihamba nabo abantu abayizitha zanokuNazaretha. Kodwa isikhathi esiningi izitha zokuNazaretha ziba ngala into efuthini. Ngoba phela ubabamkhulu wayevele eshilo ukuthi wasuka namadoda amathathu, azangathi wasuka nomama abathathu, wasuka namadoda amathathu, wahambe emphikisa endleleni ethi hembe ziyala uyakhona. Ukuthi uma uthi abantu abenze lokhu sithi thina bangakwenzi lokho. Ukuthi uma uthi abantu abayele thina sithi abantu bangayi lapho. Akazeke la madoda aphindele emuva, nanamhlanje asekhona phakathi kwethu. Asezele-ke manje asemaningi, asenamazinyane. Baba wahlupheka kakhulu, wazi ngoba khona isihlabelela sengiqonda uzomdinga. Into sengishilo sekwanele. Awuyela umoya wami. Anikuzwanga futhi nalokho. Wahamba uba wasala mina. Nami ngingena kuleyo nduku, yakhala induku. Mina mangipha kwenu manazana so ngizele ukunipha konke okuhle. Amen. Amen. Njengoba nje sihlangene la ngake sizothatha imbusiso. Kodwa-ke isibusiso asinoma ikuphi, siya kumuntu obesisebenzela abashasetshenzela. Wema usebenzela ubumnyama uzusabona ubumnyama. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila Masila. Amen. Sizonxusa yena uShembe ukuthi ekugcineni mhla umphefumulo usukwana nenyama azawuthola indawo ezulwini. Amen. Kodwa khona abangasenandaba naleyo. Yabona noma ungahlafana la ukuhlane futhi uShembe. Ngoba uShembe kuthiwa icile likwazi ukuyikhuthi emhlanje. Nabanye ngiyababonda laba ngiyababuka nje. Bacala isilimo. Abaze bangithanda sona ngo-2011. Kodwa ngiyahamba nabo. Into yenkinga uma esekhohlela umuntu uza kuShembe lo yimina azocela ukuthi ngibesele vaselini. Useyaphilisa lo Shembe lo wakuthi kuyena. Futhi akwazi ukusuka kini uze la. Uzoshaya yakhe imithetho. Ubaba mkhulu washaya yaphelele, umkhulu ilanga yaphelele imithetho. Kunyaka njengoba ukuthi uyaphelele imithetho. Awusekho ongafika neNazaretha. Amen. Ngiphatheke kabi-ke mina uma ngibona abantu beduka sikhona. Bese ngifuna ukuhlakanipha ukudlula ingqondo. Bese siyayigcinela ngesibukelo ethi inkosi ibusise. Angisuke ngasho ukuthi hambe ezulwini manje inkosi ibusise, sokuthi suke eduze kwami. Ngoba uyisinekiso. Maningi amadoda ayisinekiso mina kodwa ngiyambekezela. Nalaba engihamba nabo bayahlupheka ngalabantu abakhuluma kabi ngathi kodwa namalanga. Mina manazatha ngimthanda nonke ngokufanayo. Ngicela-ke nani uthando ningiphe lona.
omkhulu
Angifisi ukukhuluma kabi phakathi kwenu maNazaretha, kodwa kuyenzeka ngoba ubuhlungu ngiyabuzwa. Nginenyama negazi. Nokuhamba ukhuluma ngami uthi ngithele. Ngingasho. Nokulenza igama lami libe lula nje. Kuyangikhathaza mina. Uyahlupha umuntu ngoba noma ungamgona. Umthande. Mangazange akuthande ngeke aphinde akuthandele. Angahleka phambi kwakho. Mayisithela ngale yakubiza ngamagama. Ngiyafisa ngelinye ilanga abaNazaretha njengoba sibaningi siba ngaka. Singaphelele. Uma ngase sihambe ngendlela eyodwa sonke. Ngibonakalani? Ngoba noma siyazama unamisa ngendlela kodwa niyaphuma endleleni. Yalona izwe imali. Yona sezweni kukhulunywa ngemali, nasemasontweni kukhulunywa ngemali. Iyona imali leyona ukuthi isonto libe. Ngoba phela uthi omunye wayephethe inkonzo. Igama elithi imali esontweni lona kakhulu walelihle ukuthi umnikele. Ngoba phela wathi imali awubonakala. Abantu baphelwa ukukholwa. Manje makunje eMaNazaretha laba basivakashela bafuna ukubona inqubekela phambili bayobonani thina bafundeni thina. Nekhaya-ke umuntu ukwazi uwathi uhlakaniphile ayesebona engaboni uyaduka akukuhlakanipha la. Yakhona kwazi la. Phela masazoqhuba ngalo isihlabelelo sababamkhulu, isamkhulu ilanga, kunyaka ukuthi. Uyayibona inqubekela phambili. Kodwa ngasizozenzela okwethu. Khona yabona la esontweni khona inhlayisuthi. Khona uJamangweni. Khona intaba yephela. Mawazakhela elakho iqembu elithe elubola kancane. Uyothi deka ngoba lento yakhiwa yaphelela eqaleni. Kukhona iqenjana labafana lebekuthiwa yikho 17. Umuntu ofoma leyo nto namanje ithola kalaziyo. Akufanele nizenzele izinto kuleli mali. Hambani ngendlela kaShembe. Mina-ke ngiyazi futhi ngiyabazi abangithandayo ebangathi abangafa la ngingafa khona. Futhi ngiyabazi abangangithandi kodwa ngiyabheka nabo ngoba nginoNkulunkulu. Lento indala. Igama elishola kuthiwa mayikuhlula ungaboni kahle hamba ekhaya ukhumule uMnazaretha noma ujazi noma umfundisi noma ujazi noma umbangeli ufike uphanyeke ekhaya ngelinye ilanga mhlawumbe ushembe uyokhumbula ubese uyiqatheni uthi umkhulu ilanga khona ukudakwa ungaphuzile udakwe yisona siyadakana isona. Kukhona befundisi
Khona abakhokheli, khona abashumayeli, khona abavangeli, khona konke amaphilazi esonto. Ecwila udakile. Nje uma ngisondela ngasesha. Ngaphothi intambo ngayiphosa kunina. Kodwa bingafiki kunina. Nivele lokhu nishona phansi odakile. Njengenibona ngasenivele ngamakhala. Agcina senisithele, manaza tamsana ukusithela odakile, kuyani sisekhona. Amen. Oyingcwele. Mina-ke noma ungangibuka njengesithombe. Kodwa la ngime khona kuwumithombe kumoshela. Aloyithanda lento kaNazaretha. Nihloniphe. Yeyenu yamahhala nayiphiwe. Ngiyifaka kunyaka uyabona ukhala amadoda asuka emini ilanga libalele awushiya umuzi osekhini. Ithi mayisikubona le ndoda ukufa sekusondele. Ithi engathi ngaqhamuka abantu bangithatha. Bafike bangibeke nje emasangweni asebuhleni. Noma ngafike ngishawe ngife lapha kube sekuphelile kube sekulungile. Wow. Uyaziwa lo muzi ukuthi wona lo okhazula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Kodwa bese beyawuchwenza abantu ngoba bethunza mina. Ngiyafisa amaNazaretha ukuthi engathi singaba munye. Nalaba abahluphayo esontweni abazibahlaniphile babuye bezithi ngoba akekho ohlakaniphile. Yabona uma uhlakaniphile yazi ubonakala ngani? Ubonakala ngomuzi kayihlo. Uqhakazile. Kunezinto zonke uphela obaba bethu bazivalela ukuhlakanipha ukuthi sivuse imizi yabo hayi ukuthi sizokonela esontweni. Amen. Amen. Sizohamba nje eNazaretha. Manje sengifike la sengifike emzini wokugcina. Sengizophenduka ngiphindele ngasekhaya. Ngasekhaya ila yolungiselwa khona umkhosi omkhulu, umkhosi kaJanuwari. Amen. Engathi ufika lo mkhosi kaJanuwari inhliziyo zethu bezimhlophe. Amen. Ungajabulela ukuhamba nathi phansi kanti vele uyasizonda. Mina ngaze ngibe namuntu. Khona omunye umnumzane angambona. Hayi 2011 eyinsukwini seyiyaphambili siyakuthi ngambona ukuthi awudidekile. Ungathi ugibele ibhasi wrong nobuchopho manje abasebenzi kahle. Kodwa namanje usekhona lapha kwethu. Namanje usadidekile. Wama uwaphika ngomhla ka-3 April 2011. Awuphinde uvume. Uhlula noma usuvuyiswa ngenkani. Ngeke uvume. Kodwa ngoba uthi ucashile la. Uzohlala lapha wethu bandizokona zokumbe zayibani. Ngoba izambane lelodwa libolisa lonke isaba. Yazi ngiyafisa ukuthi umuntu mayesedukile la aqale phansi noma ngabe umfundisi noma umbangeli noma aqale phansi ayofambisa izandla zemuva. Angiyekhetha inkosi esiphambili. Ngoba phela usuke sedukile uyaduka nasejazini.
simthola kanje. Ngifuna nisho lihloniphe igameni esathi ngazana. Angifane nomzali phela kumina. Angifane nomama kunina. Uthi umama uthi umfundisi ucwenza uthi umama eyishaya ingane kodwa ikhala iyande ibuye kunina ngoba ike indawo nina phambili. Ngiyakhumbula nani madoda ngisingane. Awushawa nobaba noma umama. Ugijima kodwa ugcina usubuye. Mama-ke bayasithanda-ke thina-ke bangizala. Ukuthi noma wonile sekufika isikhathi sokuphakwa, khona isikhathi sokuphakwa ekhaya. Akakuncishi iplate lakho lihlale likhona. Liyaphakwa libekwe lapha. Mhlambe wena uthathe ngendlela ubungane uduba ukudla. Angasho lutho nje umama uthi wabonakala phela isizwe siphathwe isilimo. Kodwa ekuseni lobe ni-empty plate. Ngoba wala ekhaya uzuya kweyindawo. Nani mana zathi ngiyanifuna nibuye nizingini. Senzela laba abafikayo uManazareta bezobona ukuthi sikhuma kanjani abafike sihlekisana. Ngemphatheke kabi umgcotshwa. Kuthiwa akaziwani nomunye umgcotshwa. Uyazi babangani? Kwaleli kuthiwa amakomiti ayibangwa amakomiti. Utholakalani emakomitini? Ayedibangwa lezo amakomiti. Khona into engingayazi Manazareta noma eniyaziyo ngoba phela izinto ngiyazazi kodwa bese ngiyayinyathela. Yabona imali make yafakwa embendeni yafakwa Manazareta. Ayisabizwa ngemali kuthiwa umlilo. Amalahle. Ayokushisa usuwedwa. Ngoba imali impande yesona. Ingakho nje umfundisi enganikwa isikhwama futhi aphathe imali. Ngoba akekho umuntu oyombuza ukuthi baba uyifundise imali. Ayikho namandla okuza ufundise imali ifundise. Yena umfundisi onamandla okuza umthuma iphi imali umthuma yini. Ngoba umfundisi uyinhloko yebandla. Ngiyafisa Manazareta ukuthi nibe munye. Njengebumba rasina izolo besambe nomfundisi uMavusi. Sayale ekhanyeni. Muhle lo wamuzi wakhiwa lapha Manazareta kodwa uyakhala omunye ophethe khona uthi manje anifuni ukufaka isandla noma ukuhlanganyela nabo. Kodwa kuye kwakhiwa into ehle lento yakhiwa lapha. Amen. Sibonile lezi zinto zinhle Manazareta. Kodwa ningavumi eManazareta uNkulunkulu mayesipha umhlaba. Bese niyeka ngoba nobona sewakhiwa imizondolo kuyona. Yona le ndawo bayafuna ungena abantu kuyona. Bona nina niyafela. Nina nihlangene neMpumalanga hambani ofaka isigqalaba lapha. Amen. Athe mabekhuluma nami ethi baba manje asihlangene ngakho uMavusi mina nangu umfundisi ukhuluma umfundisi.
umfundisi uyanihambela kodwa umfundisi akayiphathi imali kube iphatha umfundisi ngabe lokho uziphelile manje amakomiti awafuni ukuzwana kodwa engifike ngakubona lapha ngithi inkosi izinibusise eNazaretha Amen. lapha eMpumalanga Amen. eseke sesifika kulo muzi ke lo oyinkinga ekwandeni Ngibongeleke eNazaretha ala eMpumalanga namaphethelo ukukhumbula ushembe namaNazaretha asifile Amen. Oyingcwele. Amen. Ngibongele inhlanhla nesibusiso enesele ngoba bayisefikile ushembe kube ngathi khona inkungu evulekayo senibona ngokusha ngisho akukho ongajabuli mayisefikile ushembe yabona sifikela lana izulu ngoba ushembe maye wafika la ngani izulu usuthi khona phakathi yabona ebesifikelana izulu belitshengisa izulu ukuthi ayi lihlangene usele kancane ukuthi nifike phambili la ekwandeni ke khake bahlupheka kakhulu omavuso umfundisi uhlabathi behluphekela umhlangano leya minyaka eyayidlule wakukhona okufanele ukunikela amadoda alahleka bese uthola umhlangano manje balincane ibandla kodwa liwufuna umhlangano nami ngahleli nomadoda ngeke ngithi nami ningixolele abantu bala ekwandini ukhonile ngikhumbule sengingedwa ukuthi akufanele ngisimise isidlo la ngoba siqalwanga yini saqala umkhulilanga senza umkhulinyanga izulu senza kuba uthiko ngithi angicele nami impethelo fa ngicele phela ngoba lesi sidlo kukhona izalukwazi engasakwazi ukusuka la ifike ekuseni ezikhuleka makuthiwa lesidlo sila ekwandini sendoze nisithole ngonyaka ozayo bantwana benkosi angisophinde ngincishe isidlo ngoba into eqale omkhulu bami yeza kubaba yeza kumina kufanele mina ngivale ngoba maye ukuphila kunina yokuphila nangini abehlupheka abantu umfundisi nomvangeli behluphekela umhlangano noma sebefikile ebuhleni abesoke bangayidlisi lento efunakalayo ngaleso sikhathi abantu ababephethe ngaleso sikhathi abafananga nabantu abaphethe manje ngithi mina ungamthatha umuntu eyingunguluza umbeke phambi kwamakholo umngunguluza beyavuka kumuntu eyingunguluza noma ungambeka phakathi kwamakholo kodwa beyavuka umngunguluza abesadabuka kanti amakholo adabukelana yona-ke lento eyayidala ukuthi umhlangano ungayi laphaya ekwandeni emzini omdala babebika loka nalokuya ngisho noma babesevumela ukuthi ngekwandeni bathi mncane lowa muzi ayikho indawo kulowa muzi asazi siyohlala phi lowa muzi
Ngike ngifise ukuthi engathi ngelinye ilanga abangahlwelwa ngapha bese benibona ukuthi uShembe impi uyilwa ngeindlela eziningi babone lo mzuzu nibona usemncane yini ngoba noma ngoba mncane umuzi kuba khona indlu ezolala mina angithi siyaya nje entabeni ade siye entabeni yasenhlangakazi kulale ematendini manje lo wamuzi omdala sekwandela omncane makunjani umuntu uma engakufuni yeke akufuni ngeke futhi akunikeze ukuhle uma engakufuni ngoba ubaba uthi ngowayeseshilo ukuthi ngiyakhona ekwandeni kumele kuqhamuke ukuba sengiwa kumuntu wakuthi ukhanda letho ngoba phela ukhanda letho wayenako lokhu bayophephuka abantu namatende lapha ukhanda letho lapha egumeni beshiya indawo yinhle la ngoba uShembe akadayisi amen uyabona manje bezale yanto ababenza bethi umuzi mncane ningakhohlwa ukuthi amadoda amathathu ehla nobaba omkhulu entabani akaze abuye emuva uyabona nje usuthi uShembe nje uyizalwe la madoda hayi uShembe uthe ngiya ekwendeni uthi wena hayi umuzi wakhona mncane uShembe usewubonile ukuthi banganela abantwana baNkulunkulu neyicawu ngaba khona kodwa wena ngoba phela awumthandi lo muntu omfundisi wakhona mina ngiyangidabukela labantu abayigqokile mhlawumbe futhi thina abanazathana singaba noShembe kulabo abantu abafuna ukubona uShembe abambone emaphusheni bombona nini amen kubika kakhulu ukuphisa uShembe eNazaretha okuchaza kona uma ethi uShembe ngiyale wena uthi akayeli useyilawo madoda ehlanu babamkhulu athi la madoda uma uthi babamkhulu abantu abayeli thina futhi abayeli yacala kwabamkhulu asilamulele manje la madoda asekhathazeka kuyisinto amen ongibhekela lapho Yanima Bafoitu Verse 12 Yanima
bayithanda bamafitoli njalo emkhulekweni yami njalo emkhulekweni yami nginxusa ukuba uma kungenzeka nginxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkulunkulu ngentando kaNkulunkulu ngiphumelele ukufika kini ngiphumelele ukufika kini ngokuba ngilangazelela ukunibona ukuba ngilangazelela ukunibona ukuze ngibe nginabele isipho esithile somusa ukuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe sokomoya ukuba niqiniswe okungukuthi siduduzane kanye okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokwami ngokukholwa kwethu okungokwami okwenu nokwami ngiyemfiseke eManazaretha ukuthi bake bafike labantu ababenqaba nomhlangano ukuthi uzela noma bengasadlelani nathi badlule nje ngebhasi bayibone lento ababenqaba ngoba uhlambe mayelungisa into uyilungisa ungayibona wena muntu wasemhlabeni ngoba ukulungiseka kwalento kwabanzima kakhulu ngoba nabo umfundisi Mavuso nomfundisi Nhlabathi sebeyoncenga-ke lo mlungu waleli plaza ukuthi imlungu engathi indawo yethu incane bathi incane indawo ngoba bezwa thina sithi incane ngeke ulethe umhlangano khona awusidabulele kancane ebese sikwazi ukuthi nathi ngoba phela lo mhlangano wethu uba nabantu abaningi kufuneka ama-parking kufuneka indawo zokwakha abantu kufuneka ney'gcawu bese ethi lo mlungu walapha phesheya yanizwa ngizoninika ikhomba la basekhombile umlungu la bese bebona uNhlabathi laba naye uMavuso namabandla ala eMpumalanga bese beyaqala ngokusebadabulela umlungu bese beyaqala-ke bawakha lo muzi bathe mase bewakha lo muzi wavela lo muzi suvele phezulu ngesikhathi lo muzi usuvela phezulu sekubona ngathi hayi bo labantu futhi umlungu sebeyathetha manje abekhaya kuthiwa lo mlungu wayenenkosazane nonkosazi wakhe kuthiwa uthethiswa ubusuku nemini kuthiwa wena uzosibuyisa ngabantu manje ayithi uyayibona indlu yakhe lapha phesheya ifulelwe ngokhetha manje laba-ke oMavuso abafuleli ngokhetha bayabukisa ubusa ngomlungu uyasuka uMesisi nendodakazi ukuthi siyahamba sakushiya la ubusa ngathi wena usibenza ngabantu uthi umlungu cha nkosikazi bengicela ukuthi labantu bazowakha lezi zinto ezicishe phezulu izindlu zamasonto kanti bakhe indlu enje uthe sana-ke lokho kwegcekela khe wafika abangani bakho wathi ayizokhalalisela Mr. Sibanibani angimazi-ke mina uba uMr. Bani usuwakha kanye usuyasuka phesheya uzokwakha ngapha phesheya lapha uthi hayi akuwona umuzi wami yilo muzi walabantu bakaShembe hawa tukutshela naye umlungu lo weza kubona uMavuso lapha ezobatshela ukuthi heyi sengixabane nomkami ney'ngane zami nabangani bami bathi ngibusa ngawo nginidayisela yonke le ndawo isuka le ndaba isuka lapha kulowa muzi omdala thi umhlangano awuzukuye incane leya ndawo bese yayilwa kubaba mkhulu le ndaba izifike la sikhona namhlanje wafika umlungu osethi hayi ngihamba mina ngiyathutha manje waze wangithesa ney'nkomo zakhe lo mlungu
akekho umuntu ongamelana noShembe. Mase fika uShembe uphenduka bemkhulu. Yabona ke manje sesifika noma inini ke manje asimpintshekile. Indawo ikhona. Yonke into ikhona. Umuzi mkhulu manje. Amen. uShembe akancishwa into anothi manishumayezani batshela abantu noma uzasephakameni India lafika kuthiwa lalithethe India lithi ngeke lidayisele uShembe umuzi kodwa lilalanga ebusuku ilona leselapha limfuna ubaba mkhulu laze lamthola lathi ayisengivumile Shembe ngiyadayisela le ndawo amen namhlanje sihleli lo muzi mkhulu lo muzi mina ngifisela laba abantu ababencisha omavuso lo nhlabathi umhlangano ukuthi le nto babeyenza wenziswa yini yabona uShembe ishindawo incane iyaphenduka ibe enkulu mayisefikile amen mawukholwa kwenu nje kuhlangene nizwana indawo la uShembe mayisefikile iphenduka enkulu thina saye eMozambique emzini omncane wembangeni saye eMozambique emzini omncane ukona wayelala eminyango akekho wayelala eminyango ngoba isefikile uShembe yena beka indawo kodwa ke phela mangabe sikhuluma ngezinye izinto sokungazwani kodwa engikwazi ukuthi wonke umuntu oyinazaretha isifiso sakhe mayasebe bakhe umuzi nethempeli nendawo yegcawu nendawo yamadokodo isifiso sabo suwe sisiyo ukuthi uShembe akanyathele emazweni angakithi lokuze simakhele wona amen awubancisha ke labo bantu uyababulala ngoba kwezinye indawo ukugcwala ngendlela ukuthi mayisesamba usuku olodwa ndini kodwa babone labantu sibavakashele ukuthi lento ka one day ama-hour kodwa kubona ngathi inyanga ezintathu ngendlela abathiso bejabule ngayo anoyibuyisa phela manje noma nibonke kunzima ningakhohlwa ungaze ungenwela amadoda amathathu ehlanu babamkhulu ngoba namhlanje asekhona aphikisana nemvumelwano kaShembe uShembe mayithe wenziwe lokhu athi bona hayi akukho lokho ulahlwe futhi nakuzenza usiyazi nangokugijima kakhulu umuntu la ekhaya ukalelwe ibanga fanele ligijime kuthiwa la ekhaya kugijima umuntu nomuntu agijime ibanga alikalelwe bese yama amen namhlanje nibanga ikhundla into engenamsebenzi angathi umfundisi ewenye isekhethi bese yakwenye efuna ukuyophathekela yeke le yini umuntu wayo wena ofikayo yiba ngaphansi kwalowo vele khona yabona manje njalo isoto lohamba kahle
Ungifundela lapho. Timotheo. Timotheo 6 verse 11 kuya 12. Lukuzi olunamaphiko awuphakamisa isiko lakho awusindele Kepha wena muntu kaNkulunkulu, balekela lezo zinto, jonga ukulunga. Balekela lezo zinto, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu.
nokwesaba uNkulunkulu, nokukholwa nothando, nokholwa nothando, nokubekezela, nokubekezela, nobunene, nobumnene, yilwa ukulwa okuhle, yilwa ukulwa okuhle, kokukholwa, ukholwa, ubambelele ekuphileni, ubambelele ekuphileni okuphakathi, owabizelwa kuko, owabizelwa ukuvuma okuhle, ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi, phambi kofakazi abaningi yabonga babekuzibusisa. Kufunekile umuntu labe owazi kakhulu kunabanye. Akufuneki futhi uhlaze kakhulu kunabanye. Ma umfundisi ufana nabanye abefundisi. Ubathande futhi abanye abafundisi. Ma umfundisi omdala ubafaka endleleni. Ngoba indlela ibuzwa abaphambili. Amen. Ungabe ikude. Phela ikude enye into. Ma belishaya nje akusondela ikude lini. Kodwa ma umfundisi omdala ngihamba nayo badala. Kufanele mawuza kubona uzwe bawemukele kahle. Bacathulise na ugcina usungangabo. Ungabi nolanga kuthiwa kangeneki. Bofundisa kanjani abantu bawubona ungeneki? Futhi mina ngimfuna umfundisi obiza imihlangano njalo. Ngoba ubiza imihlangano njalo uvuka le yanto kaMkhize ePhakameni ukuthi umuntu ubiza imihlangano njalo noma engacelanga abiza imihlangano. Imihlangano yasemnyama nayifunakala. Amen. Ngoba ibandla libona libuye lidunguzele nje imihlangano yasemnyameni. Nina-ke eNazaretha abani noNkulunkulu anoyibalekela lezo. Nihambele kude nazo. Uyabona abefundisi balana oNhlabathi nomfundisi Mavuso bese umvangeli babefika ebuhlini bezocela lo musa hayi lo lephesheya umhlangano kodwa babethi bafika khona befike bashayisa odongeni babuye behamba kancane kwase kuyinto eyaziwayo ukuthi hayi njengoba sibathumile nje hayi ngaba inhlanhla. Ushambe uyayilungisela into yakhe wena ungaloku ukhuluma ushambe uyayilungisela into yakhe. Yabona kwana nje wafika thina wasekuvuleka iminyango ebivalekile. Namhlanje abantu banomhlangano wabo yonke iminyaka. Ngoba ushambe phela akuyena owalowo nalowo wabo bonke abamthandayo. Ngiye ngithi labefundisi laba umvangeli kulo uMavuso esewumvangeli nomfundisi uNhlabathi. Sibona kuhle ukubekezela ngoba egcineni uyayizuza injabulo. Amen. Wonke umuntu maNazaretha into emjabulisayo ngoShembe uyajabula uma ebona uShembe emazweni angakubo. Sengiya-ke ngasemaphethelweni bantwana kaNkulunkulu. Yabona noma uShembe ekhumbulile wakhupha isikhundla esiphezulu.
kungakhumali bahlonipha bonke abantu ngokulingana njengoba namhlanje sebehloniphekile abantu bayafika kumbangela umdluli abantu bezocela umhlangano umbangela umdluli mangabethi sekugcwele sesibheke unyaka ozayo akasho ukuthi hayi asindapha uthi sekugcwele idayari yalonyaka esesizobona ngonyaka ozayo vula ngokubhalele ukuthi ngonyaka ozayo siyofika kuwena uhambe unethemba akekho umuntu ophuma lapha kumdluli edumele kodwa phela naye umdluli mangabe isingekho isikhala ayikho into angayisho sike sahlangana sathatha kwabanye kodwa sasithatha kufanele ngoba sasiya eSwazini umdluli sathatha kwabanye sakuhlanganisa nakwabanye sesiyaphuma sayiSwazini hayi ngeze sekhali mangithi yakhala nebhayibheli ngizawuthatha umhlangano wabo cha wemadoda so badabukela abanye abantu abasayifuna lento baningi abayifuna lento yini linaseniyayazi sekubonakele phela ukuthi emhlabeni ayikho enye into ngaphandle kwale mangabe kuthi umhlangano ugcwele idayari iyagcwala idayari selikhulile leli bandla selikhule kakhulu ngoba uyabona nje basila kunemizi eqediwe manje sithi ngithi siyongena kuyona kodwa manje asazi ukuthi sizongena nini yabona ushembe ufana namagunya ashisayo ade esomama emafemini uthi uyafika wena lethi upheke igunya lisekho abantu bamfuna ngapha nangapha kale sambe nombangela umdluli nje saya la eduzane ngicine nami seyidaya sambeni manje sambeni abantu abafuni ukuhamba bafuna uzocela ngoba phela akasekho omunye umuntu okhona emhlabeni ucela ukuyena izinto yimbi mhlambe ukhanya uyakhanyisa futhi ukhiye uvula la kuvaleke khona ngifuna-ke manazana nibe munye nibuma nithandane nihloniphane ngey'khathi zonke ngoba khona abantu abezayo baningi mabefika thina siyinhlakantaka sixabana sodwa bayothi kanti baficeni kwahlelo okwenu nina fanele nibe munye bese nilula izandla nibamukele izandla ey'phuthumayo nibaphinda uduze angathi umuntu mayebuza bese umthatha umbhekisane funa umthathe ngomoya wokukholwa nanokuthi ngesinye isikhathi madoda akuthi umuntu mayefike ngaphethe isicefu ngoba ulethe usizi usinwebe sakhe isicefu ahlale amen ngoba phela labantu sizobafundisa lukhulu abantu abaziyo ula emhlabeni akekho umuntu ongakholwa bonke abantu bangamakholwa ngoba bayidalwa kaNkulunkulu imona liyena umuntu iyisici esingene kumuntu samsebenzisa
bafika phela abantu babike ukuthi cha isonto lakho baba siyalithanda kodwa manje sibona abantu bakho besibiza ngamadimoni. Ngencenga-ke eManazaretha ukuthi cha asingababizi ngamadimoni. Bavulela incwadi ngoba kuney'ncwadi ey'vulwayo la bafuna ukwakha umuntu. Into efanele umuntu angayikhohlwa uma esela ekhaya ukuthi wafika kanjani. Amen. Wafika nini? Elethwa yini? Ngoba ushamba abantu balanda ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Omunye uyagula ukugula okusula iy'nyanga nodokotela afike la ekhaya engakangiboni ukungibona mina. Athi angena ethempelini abe sesindile esephila. Amen. Ngoba ushamba ungukuphila. Omunye-ke ekulaleni wakhe uyathunywa abakubo balelo thuli lomhlaba. Athi hamba osikhonzela kaHlembe la isihleli khona sihleli kahle. Futhi uma esefikile la ekhaya wabanikelela wabathengela amathikithi bayabuya beye kuyena bathi siyabonga usibenisile ezulwini. Ushamba unezulu lakhe. Ngiyacela Manazaretha ukuthi nibe moya munye. Nibambe iqine nikhona ngeqiniso ngoba kuyenzeka umuntu aphume esephakathi la. Kanti ngokududana nabangani. La esontweni yawo akekho umngani kuleli bandla laManazaretha. Wena umnewenu hayi umngani. Ngoba umngani isitha esibi kabi sakho kodwa ukubona isitha sakho. Yabona umngani ukuthanda makusekuhle uma usuyele esekuyisele ubumnyameni uyakushiya uyaweda ubumnyameni. Kanti umnewenu uphosela intambo athi bambelela ngikudonsa akukhiphe ubumnyameni. Abanye bayalahleka-ke la ngokududana nabangani. Masilana sizona uSushembe koneni konke sibonile ukuthi ahlala yaphozisa. Amen. Amen. Yeduka
angahambi naye elidibanga kanti kade aphuma la ekhaya-ke ziningi indlela zokulahlwa esikhathini esidlule wawulahlwa khona le ethempelini wawufika unike kahle umkhulu wami ilanga intshumayelo inkonzo umphathela inkonzo yothi ngaphela inkonzo bese tibizwa eseya kusidodi umuntu wathi ukhuluma ethempelini ubuthi abantu abenzeni mawuthi wena same time tuwathatha impahla zakho ungashina sipeletu sakho la hambe uye emazonani uwaphinde ulibeke la futhi ngaleso sikhathi wawuthi uma uxoshwa nansi iloli kulindile la kumbiwe ngisho inhlabathi ubukhe kuyona ile ishwemo elolini uyoyithulula kini namhlanje sihleli kahle noma ungaxoshwa ubuye idodolo sekhona kodwa still andifuni ukuzwa ngiyancenga abantwana kaNkulunkulu buyani Amen. isikhathi sisekhona Amen. umhlaba wonke uzophela la ngoba phela usuyibonile ukuthi ayikho enye into ngaphandle kwaleli nina-ke kunye kufanele wenze ukulula izandla ukuthi bamukele nibanike imfuthumalo nabo bazizwe besekhaya ningabacwasi babekezeleleni sibusise nikuzwile sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 24 124 sizocela umshumayeli uNtshangase wasekhaya lethu asona isihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busipha mawangcwele